On Thursday, 10 November 2022, the province of KwaZulu-Natal, under the strict supervision of the Electoral Commission, led by Comrade Montante, will open nomination boxes at the provincial office. Leli qembu linamagatsha ngaphezulu kwa-900 kulesifundazwe. Kuthiwa akuwona wonke azokwazi ukuthumela izithunywa enkonfeni yokukhetha ezoba seGoli. Kuleli sonto iqembu lithi kuzobalwa kubonwe ukuthi akhethe ubani amagatsha. Ngethemba lokuthi wonke amagatsha akwazile ukuthi aqoke labo abafuna ukubabona ezikhundleni eziphezulu zeqembu, kanye nalabo abangu-200 abazongezelela ebuholini. Manje kuhlaluka ukuthi ubheki Mtolo ngenkathi ememezela ukuthi ama-BGM asephakamisile uDokotela uZweli Mkhize njengomongameli weqembu kanye noPaul Mashatile njengesekela lakhe, kwabe kungekaqedwa ukubamba imihlangano amagatsha. Umtolo uthi amalungu eqembu abelokhu eveza ezinkundleni zokuxhumana ukuthi baqokiwe bazosala bemangele ngesinqumo ezenziwe amagatsha. Then we know what happens. Then that's why we know that the Twitter guys, Shem, are gonna be surprised. The Twitter guys. iANC ayikwazanga ukuthi iphawule ngodaba lwequlungu lalo elihambise inhlangano enkantolo ngokungalandelwa kwenqubomgomo yeqembu ngaphambi kwenkomfa yasesifundeni iJosiah Gumede, Blonde Radebe, SABC News eThekwini.